Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-chat kama ku-Pastor Nick sibheka la udaba lwamabhubhu njengenjwayelo. Sicela ukubaleni okufanele ukulike nokusubscribe. Kakhulu ke siyacela ukuthi labo abathanda ukusensa inamba ku WhatsApp bengalokoti besense WhatsApp. Abantu abangangilokoti bengu-WhatsApp, bangangilokoti bengu-WhatsApp. Abantu abasensa ama calls kuphela. The only person ongasensa WhatsApp umuntu overseas, umuntu abroad, umuntu owelinye izwe. If you are within the borders of RSA, fake airtime, thenga ama-minute ungifonele ubuze iphupho. Iphupho mali lide libuze futhi nakhona through i-call. Ungalibhala phansi but kakhulu iphupho elide lifone. Abantu abayike ukungitexta ekseni, umuntu efuna ukuthi ngoba nake sekuvuke yena futhi ngo5 yangitexta sefuna ke ngiresponde. No guys, don't do that. Mina ngazi ngicabanga kanjani ukuthi ungangitexta ngo5 ekseni and expect me to respond kuleyo nto leyo ngitexte ngaso isikhathi. Don't text and don't call ekseni. Fona kahle nje sekusile ngo9. Wonke umuntu usevukile ngo9 fona. Akusho ukuthi usuvukile sonke sekufuna sivuke, yayibona. Sibheka la ujabulile ukaxulu uthi ngiyabingelela phasa ngicela ukubuza if uphupha wehla entabeni khona kuchazani. 2 user blah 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 uthi phasa kuchazani ngiphuphe ngehla entabeni ngikhala. Okay, we responded kuye sachaza ke kodwa sikhulume ngokukhala kakhulu uphupha ukhala. Yeah, okay, but asikhulume ngokwehla entabeni. Ukwehla entabeni omunye ngehla entabeni ngoba seqedile kade kwenza phezulu entabeni. Mhlawumbe bathi uyozila uyokhuleka sowuyehla. Lokho kusho ukuthi sowuphothulile lo msebenzi okade uqalile okade wenza. So uqedile lo kade ukwenza usukwenza ngempumelelo. Uyayibona? Ngoba usuqeda ukukhuleka sowuyehla noma usuqeda kwenza into elithile sowuyehla. Obviously usuqeda into kade uyenza kufanele wehle phela entabeni. So lokho kukhomba ukuthi usukuphothule mhlawumbe ngempumelelo kade ukwenza. Kodwa ke sesithi ke nako number 1 uma kungenzeka futhi uphupha intaba kungaba uphawu lobi uma wehla olungasho ukuthi mhlawumbe ngase uphunyuke isikhundla noma uzolahlekelwa ukuhlonishwa udumo nokwethenjwa mhlawumbe emkhakheni wakho kubantu esuke bese emkhakheni ethile besebenza endaweni ethile uyabona. 2 uma uphupha intaba kuwuphawu luhle futhi kwabanye uma wehla ulusho kuphela kubunzima nokuqala kwesikhathi esihle esingcono esenqubekela phambili kakhulu azima ukuthi bewulibangise endaweni ethile ngesikhathi wehla nje uya endaweni ethi ngoba ngenzeka uyehla kodwa la ulibangise khona uyabona ukuthi nyalapha ya. So lokho kukhomba ukuthi ke uyabona lindela leso sikhathi esihle nesingcono esithinta inqubekela phambili ngoba kade wehla uyabona. 3 futhi uphupha intaba kuwuphawu sengathatha njengolubo uma wehluleka ukuyikhuphuka bese ujika wehla. Lokho kusho ukuthi uzophonsa ithawula ngenxa yokwehluleka kwemizamo yakho nokuphela kwamandla nogqozi. Uyabona. 4 uma uphupha futhi intaba kuwuphawu lobo uma uwa ufuthi ugenqika lungasho isikhathi esinzima sosizi noma ukudabuka sizofika kungekudala. 5 uma uphupha futhi intaba kuwuphawu lobo uma izamazama iphinde ime. Yabona? Kodwa lingasho ukuthi kunomuntu mhlawumbe oqavile osuke ezogula kodwa uzophinda lulame ngokusheshsha. Asivale ukuthi futhi uma uphupha intaba kuwuphawu uma izamazama iphinde bulungasho ngaphinde lisho ukuthi ke ungazobhekana nesikhathi seyilingo neyivivinyo kodwa esizondlula ngokusheshsha noma sizondlula ke ngokuhamba kwesikhathi. Besibheka la ukuphupha nje wehla intaba ukuthi lokho kungakhomba ukuthi usuphothule ngempumelelo kade uqalile. Kungaphinde kukhomba uqala kwesikhathi esihle nesingcono senqubela phambili ikakhulukazi kade ubona lapho ulibangise khona wehla entabeni ulibangise endaweni ethile. Yayibona sasize kuveza nokunye ukuthi kwabanye ukuphunyuka kwamathuba kwabanye ukwehla kodumo kwabanye ukulahlekelwa ukuhlonishwa nokwethenjwa sakuveza. Siyabonga besibheka la ukwehla nje entabeni ukuthi nako kungachazeka ngokwehla entabeni. Yes, we also understand that abanye mabaphupha intaba abantu esoyebembethwe imimoya abantu abanemimoya abantu abanezidalwa ngabe idalo zentaba ngabe ithunywa ngabe imimoya ethile abembethe bangayibona.
siweni phansi namadolo sikhuleka uyu baba siweni phansi namadolo sikhuleka uyu Jesu siweni phansi namadolo